ngabamba ifoni eliphuma lemnyango. Angikuzwa. Angikuzwa. Every time ngabamba ifoni lemnyango, they are pushing you away. Mawuthi ukhalela kuye akakuzwa. Kodwa kuvela umakha akhale, umbona jump defense. Hawu baba phuma ngegate, baba sisi phuma ngegate. Hayi kuyashesha kuyaphuthuma manje. But ngapha kakho, he doesn't care. The person is pushing you, is pushing you away. It's pushing you, go outside. At the minute uthi uphumela ngaphandle, I'm telling you, biza wonke umphakathi. Nangu umfazi. Angimazi umfazi onje, ubhizi ngamadoda. Kodwa yena kuneyithombe. Futhi bonke labo baba abaningi abasirasa emakhaya. Emsebenzini kunama TikTok videos wabo. Bahleka nabantu abasebenza nabo, badansa nabo bathi. Baba nomkhabo ngaka. Dansa noSandra wasemsebenzini 2000. Yamdansisa nimenzisa ama challenge kwen. Ekhaya kodwa straight. That person is pushing you away. Uzuyibuza, uyadansa kanjani umuntu? Uyahleka kanjani umuntu? But kuwe into yakudala. Into ongasayazi. Into ongasayazi. My birthday abantu basemsebenzini yakukhumbula bonke. Kodwa abantu abakaka bazi bazabaningi. Omunye uzambiza athi yebo wena nhlokonkulu akasamazi igama lakhe. Yebo wena nhlokonkulu sondela la negama lakhe akasamazi kodwa basemsebenzini ubazibonke. That person is pushing you away. Because if you are not heard at home, you will search for the ear that will hear you. If you are not loved at home, you will search for the hands that will receive you with comfort. If you are not satisfied at home, you will go outside. I'm telling you, each and every day. There is no way you can negotiate with the tiger when your head is already in its own mouth. So some of you are living in that situation where you are being pushed outside right now. I'm sure some of you here, you never wanted to end the relationship with your baby dad, but the way they treated you when you were pregnant, that made you push them away. They were pushing you away. Because when the pregnancy, ungazuthi isono sakho. Ngathi uwe ovele wakhulelwa. Kodwa uyazi yena wenzani. Ukuze ngoba phela ngabe ukhulelwe kuyi1. Ngeke uhlale endlini uvele ukhulelwe nje. There's something he did ukuze wena wenze njani. Ukhulelwe, but mase ukhulelwe akala ukuphushela away ibuyanunga nawe. Izokala uba mubi. Athi uyagaina. Nawuthi ngicrave lokho ngihalela nako ama go slow ngifuna ukwadla nama scoopers athi uyadlala wena ucrave izinto ezingekho kuhlupheka. The person is pushing you away, then wagcina wahlukana naye. Hayi ngoba bawufuna ukuhlukana naye. Akekho untombazane ola suyena ngathiwa vele nje uvans. Most of amantombazana ala akake athi afuna ukuzala akhulisa abantwana awodwa. Wako washo njalo wena. Usho njalo nawe ufuna ukukhulisa akakho umuntu ofuna izibongo ezu88 zabantwana. Ukhona njalo? Kodwa ukhulisa kangaka. All of the women here wanted to raise kids with the men. Lowo abakhuleliswa. But kodwa nani unalo hlobo lamadoda lolikhethayo. Olenza ukuthi vele wabe akufuna sitine namadoda akakhulu bese sikhohla ngoba what yes. You are saying yes to love, yes to sex, yes to relationship, and yes to a kid. What yes as a woman? Uyavuma nawe kuba nengane nalomuntu. But umbona ukuthi akana life. Umuntu ongakuzwa nisese relationship yokuzwa njani senengane. Umuntu ahluleka ukukuthengela iKFC ya 19 rand. Maphambasi. We check the price of maphambasi. Mawukani airtime ya 10 rand ukuthi ngisawuhlanganisa. I10 time yathe ukhulelwe nawe. Lo muntu ukhala ngeairtime yathe because you see now some of the things can't be fixed if gender-based violence is only pushed towards only women. But sometimes yila lenlandela abantu abaka ujola njani nomuntu osejele. Kunomunye olanga phakathi esontweni manje umprofeti phela manje ube relationship eshisayo nomuntu osejele umlindele ukuthi aphume nga2030 wasishaya ujola naye manje usejele umsukele amuzwa amazi wamtshela ukuthi ngangikubone ngisaseboshiwe kwamanje washiya wonke amadoda akaboshwa wakhetha esejele.
in this church right now, i-relationship iyashisa. Bamsendela imali kodwa basejele bakhuluma naye ngefoni bathi awufoni sizokufonela and right na relationship leyo, and then the person uyaphuma uyamlimaza uyaphuma umenza izinto ezinjani bo expecta ini because ushiye yonke into ephilayo wasukela into engekho right. Some of the people we choose because okunye ufuna sifundiswe bona ufuna sifundiswe ukukhetha abantu kunabanye abantu esibakhethayo kanibabhede okay lo muntu una 4 bo baby mama ukantoni okwenza umfazi una 4 abashiyile angabafuni mawuthi yambuza what's your relationship with abo baby mama athi izinja zonke lezi uwe umfazi ophilayo 4 shothi chihuahua i-pitbull i-German shepherd ile nja yaselokishini le bonke abaphila yena eyi-one. Something is wrong somewhere. You chose them on purpose. Some of these people will end up hating you. Funa umuntu umuzwe ukuthi nakasuka khona uphila njani. Ubaphethe njani bantu la suka kubo. Uyabona ngabashaya. Wena ukade ngekushaya ngoba uyathandaza. I will pray for him. Abanye sifuna ukubalungisa akamele balungise. Indoda uyithola iphelele. Mawuyilungisa ulungisa ukugqoka ubaba ngeke ugqokele ekhala le. Now look, hayi baba ipolice cut iyala kuwe lekhanda lakho lithe ukwenza ungathi inhloko yephopho manje bazoshaya ipolice cut bese ingcwele ziyaphakama ngapha bese so lokho esichiko lokho sekwendlulile kuwe ake sewugunde yonke lento ngeyilunga imawokho baba imawokho lekhanda lakho iyala ngoba imawokho ifuna ungathi ungaba nekhanda elifanele umfundisi wakho masune khanda lebhola sowenza imawokho ungathi tennis yabona ibhola le-tennis. So umfazi uzele kuzolungisa lokho le haircut le ayikho right baba ungathi uhlunga gezi uyageza kodwa le roll oyifanayo ayikho strong ake sesithatha nayi brooch izoba strong nayi nivea nayi into ngathi uyayifixa but i-character kunzima. You can't fix character yomuntu ngoba uyathanda manje. Character yakhe yinto the essence of his being, i-personality yakhe i-persona yakhe ngekuyishintsha ngani ngomthandazo. Why choose a prayer point instead of a partner? Usukela prayer point uyibona ukuthi lo yodwa umthandazo uyazibhemela uyaziphuzela ngeweekend awumtholi ubuya Monday athi hey phumela amajika into besiyenza kule weekend into besiyenza ngibengithi pap athi face angithi pap athi face athi bomba period athi pap athi face athi pap athi face sasesifanele ngecorona. Lonke loyo weekend yonke pap face bomperi yonke vatva stawoti in ubikutshwala angahlula ukubhika amantombazana. You see, there's something I don't understand, mister. Uwakabantu bathi sibongo Skole sono fire Sono Mr. Sono nale ngikhuluma ngayo ngihambisana nesono nawe wakasono akusono khamba njani can fireman umuntu ufuna ukudaba kodwa uhlanganisa into ezomdabiswa ayihlanganise neRed Bull ufuna ukudaba abe namandla okhawubani because the Red Bull it give the energy drink shothi makadabiwe uzoba namandla okhawubani wena ngembona mawuvuye kusena kuze kushayiswe imoto yakuphi ukushaya wena. You see, some of the people you choose are the ones who end up doing things to you. Uthola umuntu online awubuki neprofile yakhe uyamjabulela ukuthi hayi muhle lo bhuti ugibela itaxi la uya Bloemfontein 4 yamabhasi 4 neBolt phakathi 4 neBolt neUber 4 phinde la ufika khona bathi siyaqhubeka siyahamba akulande ngengubo hambe ngengubo Bloemfontein hamba nengubo akulande ngengubo egreen line eliyelo uhambe naye umsuthu uhambe naye uyongena naye endlini 4 yamabhasi umbone online awuyazi history yakhe awuba kunama followers awu 500 i-account yakhe private ithombe zakhe ziwu3 kodwa wena sengimtholile uMaqondana ngani ngoba ukhuluma isingisi Shakespeare. The people you choose are the ones who will give you problems. First meeting yomuntu nawe ngiyaqala ukubonana senimithele endlini first time nedibana senodibana endlini so ayidedele sibekwa sekhiwe singwa sibekwa ngiyaqala ukubonana
so vele uyayidedela igazi, dedela umzimba wena. Awukambeki online, awubazi uyagula, noma akaguli uve, noma uneyipomo, noma akanayipomo, noma uthwasile, noma akathwasanga. First meet up isendlini, seniyolala, mawufika umbhede uphezu kweyitina, uthi akunandaba, kodwa umbhede ukhona. May God help us. May God. I'm a prophet that will simplify these things until you understand them. I'm a prophet that will simplify it to details. Because masiyibeka ngesingisi asijulile, siyichaza ngendlela, siyokhomba into esedinga ngeyenza nawo. Khuluma nawe nje la ka WhatsApp wakho, kunomuntu omnikeza inombolo yakho from TikTok. Uthe le ndaba yethu bengifuna siyiqedele ka WhatsApp. Nawe Nkosi yami mayewethembekile sanlam. So uvela umnikezile. So uvela umnikezile ngoba une insurance wena, ucovered. Wena uyiblocker, so uvela umnikezile inombolo yakho. Sengiyakhuluma ka WhatsApp, ngizwe ngathi ngiyamthanda yazi. Awubheka ureport utype ngisathatha. Yeah, isinkwa sami esisha, akulona icroissant le, akulona ibhansa, akulona ipawu, isinkwa sami esifresh, akusona se-albhanisa sewulisi lesi, awukusonda. Yeah, because you agree to everything. Because a man bangabe uyi-pervert, uba utika onke lama boxes until you come to them. And then when the first meeting ikuphi, isendlini yakhe. Abakwazi la uyakhona, awubazi la uyakhona. I-location yakho awayivuleli umuntu ngoba ufuna sazi ukuthi sikuphi. Uphume ekhaya esontweni noma uphume ekhaya eTaspet. Mawungasabuyisho ufuna eTaspet, awukho eTaspet, use-Northwest. Use-Northwest. Sesiyamangala thina ufika kanjani eNorthwest ngoba usuke endlini athi yakuphi? eTaspet. And we're going to spend the whole weekend there. And masikufonela ifoni yakhe ayisatholakali. Ngoba nawe sofikile phela umuntu wakho nami la uyozakwade athi ufonela ngamanye amadoda. Awusa-report nokuthi ngifikile, awusa-report nokuthi ngihambe kahle, akekho noyedwa oshare naye location. How will we find you? Do you know ukuthi umfazi is 130,000? Intombazana nje phelele. Mawuyidayisa in the dark market is 130,000. So uhambile wazimikisa, umhlatshele. Imfana bafuna ama-kid nabantu, bafuna ama-lungs abantu, bafuna inhliziyo abantu, wena ngothando bathi I love you. Lo abantu sisi, lo abantu umtshela ukuthi uyangithanda nginombuza. Bela yini uSipho usafuna ngimcele lo ama uyahamba. Kunzima ukhafula ichapisa noma kuyilahla usengakayihlafuni noma ingaba uyayifuna ngakho noma ungathula iviki ube lokabhala ngoba usengakayihlafuni la kayihlafuna khona uyabona ukuthi kuyafana noSipho ngathi uSipho ungcono futhi yena uwes because kulo uyagibela uzuye kuye uyelanda isifo uye lasekhaya kulo December lokunezifo zilindele wena kulo December zibuye egoli ezinye zakhona ezinye zisuka emakhaya ngoba wena uyisasa isinkwa sendawo utholakala everywhere uvumela noma engawubani ulala noma engayini sasa kuye kuthiwa justice for so and so but the question is wenzeni so and so akese sibe kuma-facts ukhulume nomuntu angamazi online bafana baselokishini bakukhulumisa awubezwa ngalesikhathi soyimvuthu awona ngalesikhathi sowuvithekile Nicholas niyasiyeka that's what they do anisasikhulumisa anisiboni phela anisiboni ibhedi phela mina ubani omuhle kunayo ubani uhambele kude imoto mayisesele mileage ephansi igijima kokubheki asehlabo 400 600 ikhwehlela lokishini ithi local is naked keep into terminal bemele phezulu manje ubhema ivapor anisiboni wena ngubheki uyambona yazi yambona awuboni
awubonti ngiyani mina nje ngisithandela wena awubonti siyafanelana ngokuphi usase-right. You were chasing other people who were far. Right now, you are here. And this doesn't go only for women. It also goes for men. Yeah. It also goes for men. It also goes for men. Kijimisa bonke nabantu abalapha eJericho Street Lord. Here we beg. Ibhizi ngama Airbnb. Isase-right. Isase-fit. Yeah. Manje iseku-right. Seyabheda manje. Seyahamba i-men's clinic. Seyagula manje. Ayihamba sekumele ngathi yendangalazi. Seyinezifo manje. Ayisekho-right. Seyifuna amantombazane endawo. Seyifuna ukulobola. Seyifuna ukulobola. Lo muntu esihoteli lesibhamu esingadubula empini libuyiselo ekhaya. Iphela ngaqala ijeme nje ekuzembungu uyayilahla uthathe enke. Pense iyajema, pense la inamsiza. Kodwa sofuna ukuthatha ubani, uyaphi? Ayowenzani? Ayohlala nabantu. Ngoba zonke inkomo umelusi unaphatha induku. Bakazilusile. Wena nje songenayo. Dali shaya. Dali shaya. Left, right and center. Don't force young shupa kodwa dali induku shaya. Dali shaya. Phelile manje. Kodwa uthi ngifuna umfazi uyamka nabantu so ufuna ukugijimisa manje ngigijima amakliniki bongahlali ngani umuntu noyiwani ugijimisa bonke ngoba omuhle wehleza khona obhakile wehleza khona omhloshana wehleza khona omuhle ofundile kunalowo nayo wehleza khona futhi njalo yabona mina ngangena eKFC ngathi ngithenga iplate la ngabona umunye avela nento engayazi ukuthi yatholakala eKFC ngezingathi ngikuthengile ngiyadlala ngezingathi ngangiodela okwa because njalo i-order lakho lingafika kufika i-order lomunye bese uhanela lomunye ukhohlwa ukuthi imali yakhe ifika kulena amandla wakhe afika kuphi la ngoba siyasithanda izinto ezile phezulu le njengawo ufuna bobaba bamathenda kodwa ukwazi ukuvula i-spreadsheet awukwazi ukureply email kodwa abantu bamathenda ufuna ukugijima nabo le gender based violence yowenzeka lapha ngizengikhuluma ngabanye ngathi ufuna nendoda ebeshadile wathi yena wathi umnyusesi umbono wabashadile uthini wona la ngabona khona ukuthi ngisho nabosisi abafuni ukuwayeka amadoda ashadile labashadile basiphatha kahle a lady will leave a single man and go and date a married man. Bayasuka umfazi ngalamshaya mayisuka indoda ngalimshaya ithi ngoba amadoda ashadile beseza kithi athi there is a spirit bako wena Delilah bathi kunomoya waJezebel uza ngenye intombazane angikhona ukuyiresist mfundisi can you pray for me basho wena. That's when gender based violence happens because you're stepping into a territory you're not allowed to be in. Ufuna ukuthatha indoda engeyona yakho most futhi amadoda ashadile supportwa abafazi abangafuni ukulahlekelwa amadoda wabo uthola ukuthi imali uyithatha kulo mfazi ikari yalo mfazi wena ube sure ukuthi uyokhipha imali kanti imali ikhishwa ubani umfazi athi ngiyamshiya usale naye uthi ubuza le Mercedes eze nganaye bathi khavela lasejet eze nalo kuwe athi basithethe zonke impahla zami le asisohlala nala mjondolo anginandaba ngiyawushiya umuzi wami ngimshiya kana kuwona wakhe bekahlaliswa umfazi naye because the one thing yabahalela basizwa ngabanye abantu the grass is not always greener on the other side. Sometimes it's artificial. It's not green because it is water, it is artificial grass. Artificial grass uyibona ngathi yinhle kanye plastic. Some of the things enihalela ngaphandle nginengishaywa bafazi bangishisa nihambe nolanda abantu bamaTV boJubjuba bazonilwela bongaphumi ngani endodeni yomuntu. Yabona ukuthi minjani mina angikhethi bala lo muntu angikhethi bala lo awukhuliswa ekhaya kini nesikhwama seguchi umama wakho beyana siphathi wena sowufuna iguchi manje nakhona ufuna ukuyisebenzela ufuna kubele ukugilaza ngesinga nje gilaza ngesinga online ufuna ukusithenga ngokulala nabantu. Is that okay? If something wakhulanga ngayo why ufuna kangaka ngomzimba wakho manje? There are levels that are not your level. There are gender-based violence cases what we are not supposed to be talking about, but we are chasing a V-class.
Uyathayisika imoto ezinkulu abafuna isitoko abalanda wena and uyazi na ukuthi usitoko. Dibana nabantu namhlanje ulala nabo namhlanje uthola imali ubuyela ekhaya. Ngiyangena usingena njani egula wena ngoba uyaphela phela sikubona lapha samehlo lapha ukuthi uyahamba noma ngajabula kangakanani kodwa lo yatsamaya lo yahamba sibone ngekhanda seliselelodwa nje sihamba lenza so ukuthi lo wenza njani sibone ngala leggings owafakayo aqale ahlala manje sewuyabamba wathi sekafinyeka sekanabo Chris lo wenza njani. There are things that shouldn't be our cases right now. They shouldn't be our cases. Torture will continue to happen if we want special treatment that we have not worked so hard for. Violation of women will continue to happen if women don't listen to the right voices. If I'm telling you, will cry for help. Every day. But the city siyabuza uziyele kula madoda. You went to them. Nekusuke la uhambe uyophuza utshwala babantu. Bese expect ukuthi uyofona boyfriend yakho or ubhuti wakho utakulande. Uphuza utshwala babantu. Uyazi na ukuthi awu afford iHennessy. So ufuna ukuhlala uphuza ivesi ophiwe na neHennessy uhlale pha ungumzalwane ngokufuthi ndina uphuza uyayikhamela. Uyohlala nabantu ufuna utshwala onga-afford. Mase bathi bafuna ukuhamba nawe ukuthi wena ngifuna ukuhamba nawe. Ugibela ikari ongayi-afford. Lento lena ayisiya abafazi namadoda adliwa. These days ayadliwa. Ngangantshela wanini ngathi bohle uyicheck. Ngoba khona babo after 9. Bohle uyicheck. Hamba naye kanudliwe naye. Unendoda nendoda. Because now awucheck. So namadoda emathaveni ayadliwa. Ngoba nabo babelo bagijimisa ama-ice angazi bafunani endaweni labangenamali khona. Mina ngazi ukuthi nahlulwa yini ukuhlala emakhaya noma nihlala enkosini. Ugijimisa lo December abantu bagijimisa ifani ungenamali. Uyaphi la kunefani khona ungenamali. Bajabulile abantu bathenga ulambile wena ulele ngama-nucleus ufuna ukuphuza utshwala. Nakusasa ulele ngama-nucleus ulambile. Uyabona ukuthi impilo injani. There are things you don't have to rush. Ikari uzoba nayo ungajahela ukugibela amakara abantu. Indle enkulu uzoba nayo nawe ulala le-appetite yokungena ezindlini zabantu lokuhalela into zabantu yiko lokho kwenza ukuthi ugcine ulimala lampilweni. Hlala ngaloko nako jabulela lokho nako bonga lokho uNkulunkulu akunikeze kona while you're working towards what you need in life. Don't chase after things that are too high for you. They are too much for your pocket. They are draining you. Don't go as down to that level. Don't go down to that level. Oh my love. Mina ngiyasemukela isimo sami. Noma ngifaka isudu yasemaraba stadi, anginankinga. Noma ngifaka ihembe lasejet, anginankinga. Mina ngiyangena uWoolworths ngithenga ishirt. Because ubuhle bempahla bukumuntu oyigqokile. Ungagqoka impahla yasemandiyeni ukhalisa abantu bagqoka impahla zabo new forever or forever new. Bakhale ngawe wathi uyakwazi ukuyigqokela. Ilayering imthoka. So nawe yekela kumele ucomplaina. Yekela ukukhala ngempilo yakho. Ilungise, fix your life. Lokho saka-afford manje yenza kona. If you don't afford ifrontal, yekela ukudayisa ngomzimba ukuze afford ifrontal. What do? Look isinuphi sakho. Fasa inwele zakho. Fasa iphondo lakho. Yekela i-African hair yakho. Shaya i-Africa kube uZahara. Ikuphi inkinga na wenze njalo? Yenza i-dreads. Shaya i-dreads lakho. Ingasokuthi kuhlupha ngoba i-dress noma ngathiwa liyane growth bathi bantu i-dreads. Abana ndaba bathi vele i-dress linjani. Noma line growth abana ndaba na. Uyalibopha, uyalehlisa, uyaliyeka wonke umuntu uthi i-dreads le. Do what is within your financial needs. Ungafuni into engaphezulu kwakho. Ungafuni into engaphezulu kwamandla wakho because uyokukhokhela. Ayikho into emahala manje. Ekwenza imali inzima kangakanani ukuyithola. Bese kanti uyoyithola ngokusmile nje. Okunye okuzonlimazisa ukudla imali yokuza. Okunye
okuzokubanga ama-cases e-gender-based violence ukuthi uyeza kumuntu akusendela imali yokuza ungezi umbloke uyokufuna aza kuthole akukwazi. Niyangizwa? Uyokufuna aze akuthole enze njani? Don't fall for these things. Don't fall for any relationship that tends to be violent. Leave. Ngaze kube violent relationship yenza njani? Uzoba right, ngeke abe right. Ngeke abe right. Abashona ukuthi ngesilwane sebhola umaqala bangineza ibhola ngihleli phansi ngabasho kaze ngalimala bangikhanda ngibona ukuthi no angaphiwe ebholeni. So abanye abantu will not stop until they kill you. If you have an aggressive, abusive ex, block the person, cut them out of your life, report the person. Akafuna ukubiyeka. Khona abantu abakutshela ama statements anzima. Abantu bakutshela if I can't have you, nobody else can have you. That's a threat. Go report that thing. Once a person starts threatening you, your boyfriend don't have mind. That's a case. Report that. It's a case. That's good. Niyeke nalokuthi nilale nabantu ekuseni bese nifuna ko 10,000. Nizofa. If umuntu uzomkhokhisa imali, but this is not just a service. Funa sifundisana. If umuntu uzomfuna imali, anithi manikhuluma umtshele ukuthi masiqeda ke. Usho futhi ukuthi malini. Amadoda akakwesabi ukuthenga. Neda akafuna ukuthi wamanipulate ukhiphe imali. Mothi namama noma uyakhindana esunshine angabe sesekhona kunabadayisayo. Nomunye ubalaphola lapha angasiza amazama. Ebusuku ngabo 9 bathola bafake ikete ezincane ezingaka noma liyana noma njani bashaya into ezincane ezingaka. Nomnye ukudeng bakhona elakhona amadoda othola khuluma nabo. Because bayasho ukuthi bafuna 200, 300, 200 ngapha. 300 ngapha. Bayasho. Benza njani? If you will need money, say early. If you are dayisa, say early. This session yam ingleman indoda ayina stress sokhipha imali. Ngale ngathi uvuka ekseni so istressa uthi ufuna 5,000. Indoda yona isitshela ukuthi le 25 rand yami le ngizoqala ngiveze le 20 makakhala ngiveze le 5. Wena uthi ufuna i5,000 uzofika ekhaya. Abantu ngiyosafika ekhaya. The person will kill you. But if you have told the person ngizodinga bathi ma stipends manje ebafazi athanda ukuhlaziya bathi ma stipend ngizodinga ama stipends right now angazi bathi igama le economic quota lapha kuma-10 ngizodinga some incentives, something for my service. Into izothi mali nisakhuluma beke mina ngizokuwe mahana mtshele uthi angeke ngihambe ngigeze ngize kuwe mahana. We know bakhona bosisa banjalo. Then uyabuza ukuthi malini bese uyakunika imali. Otherwise upush wehlala ngoba vele basekeleliwa. Abathi mina bayisebona. Tell them early. Tell them. Am I teaching you right? Mufundisa kahle baba. Now ungamdlisa umuntu. Because la kuphuma khona isidliso uyibuka ibank balance. Phinde bese ubuka ibank statement. Abona ukuthi ukhipha imali. Angazi ukuthi ukhipha imali. Le ndawo ukwenza yona. Lento ayokwenza ngeke mnandi. So some cases can be prevented. Some things can be prevented. It's that now. Kana ngawo nje lento. Futhi mangabona multiple partners shano ukuthi akamsatisfy umuntu oyi-1. So mawuhlula kunginikeza imali vele nginaye uGeorge waloko. Nginaye uCharles waloko. Lo muntu azi ukuthi ungene endaweni la vele umuntu uphila the highest bidder. Abethi uJoel bekanomfazi udayisa ngomzimba. Lithi naye beke emelayini ayobona umfazi wakhe. Did he have problems? No, it's in the Bible.
uJoel bekanomfazi odayisa ngomsila kodwa naye makayibeka elayinini ayongena kumfazi wakhe awumprofeti. So there are people who have accepted ukuthi vele ngeke babe nawe kuyiwana inkinga usho ngabe sibamba lapha ko Joseph Dayala as-exchange amafoni. Why? Sifuna ukubona ukuthi ujola nobani, sifuna ukubona ukuthi ujola nobani. Ngiyangizwa ukuthi if you want an open relationship, say it early. Mina, I want an open relationship. Angifuni relationship ukuthi umthoba wamqika ngikuphi ngenzani. I'm like isihlahla somdolofia or a cactus. Angifuni unginake. Ngiza kuwe mangikukhumbulile. Manginesikhathi ngizoza kodwa ngiyazenzela into zami. Nawe yenza into zakho. Ngifuna relationship kanjani. You understand? Ungamenza umuntu abelieve ukuthi ngimtholile uMaqondane engiyohlala naye ngimlandelele ngimthengela amaflower. Kanti wena ufuna into enjalo. Ufuna nje la uyokamela khona esifubeni phinde ubuye endlini. Awuthi unedlozi. Wena lwafuna amadoda. So ngashmayela ngiyaphasamisa. Angithi unedlozi wena lento yakho ifingamfuna umuntu wesilisa. Mtshele lo muntu nginenkinga indoda bese yanginukela. So ngifuna ukuthi mangithi angifuni ukukhuluma nawe u-understand ukuthi angenze njani ngayibale indoda. Hayi unje umfazi wami ungakhathazeki ngiyamazi madoda they learn to love you. Bafunda ukuthi ngiyamazi ufeisty ngiyamazi ngakho madoda nithi nihleli umbona buya lenje uzibuza ukuthi manje babakhe inja njengoba lakhaya sidla sizisile nesikhokho iyodlana lenja athi ungakhathazeki iyodla okudliwa yini. Indoda yakulungiselela lokho ekulandayo sothi nawe mawungavula mina ngisimbulu kanzawethu nginifundisa into eyiqiniso nento esebalele. Mangabe futhi uyamuzwa ukuthi umuntu wakho akakufikisi la ufuna ukufika khona ngoba ngifuna ukufika, thola omunye ushiye lo ungambangeli inkinga umntana wakho. If akakunelisi mtshela ukuthi akenze njani, akakunelisi uye kulo oyowenza njani. Ngicela iqiniso nyekeleni nangizwa ungavumela umama wakho angene indaba zenu kanti uyazazi ukuthi uwo okhohlakele. Ungalanda umndeni ngento engayisothane no2 ukuthi baba lokho akwenze kahle, lokho akwenze kahle, wehluleke uthaba ukhona mama, ngiyathaba manje. You understand mos? Make things clear in a relationship. If it's a financial transaction, tell them, go back to them now and tell them, uyazi bese ngithula isikhathi eside mina ngifuna umuntu ozongilobola ayozolala nami. Ngifuna umuntu ozowenza njani? Uzongilobola noma ngolobola. Singasolo sihlala kani wena ukazitshela ngokuthatha umfazi. Adecide naye ukuthi uyakuthatha noma akuthatha. Ungayi marry me by force. So uvela ngeroge nemhlophe lapha South Africa, marry me by force. So ngishade siyanyana namhlanje. Don't do that. Talk to the person. Talk to the person. Mawunengane ungayifihli ingane yakho. Khuluma nginengane. Ungathi usisi wami or umntana kasisi ungumntana wakho azombulala amadoda. Ngiyangizwa manje. Naku kunye ngicela kona bomama zala benisuku zokugcina ma 80s ma 1k. Yekani ukudla imali yamalobolo. Yekani ukusebenzisa abantu abeni ukukruga amadoda ngemali yamalobolo. Ngeke ingane yakho ku5 years elotholeka ku3. Seyiyekile ngapha seyaphuma seya kwenye indawo phela unyaka seyalotshola bazombulala lo mntana. Because that story will come out. Ungadli ngomntana wakho imali yamalobolo. Madoda ngeke akhiphe imali engaka. Akhiphele umuntu ozohamba. Bese kanti uzovela niyeke ngoba ngizomloya. Amanye aloyeki. Amanye awaloyeka. Okunye ngicela hlonipha umshado wakho. Hlonipha. Ngathi ushadile, hlonipha umshado wakho. Awukho umshado easy. Ngifunde lokho ngingakashadi. Awukho umshado easy. Noma ungabona abahlala 30 years, 20 years, kukhona ubunzima ababhekane nabo.
hlonipha umshado wakho. Uyangizwa ukuthi angithi umjolo wakho, ngithi umshado wakho. Emjolweni akubekezelelwa into engekho. Mawusemjolweni into engekho awuyibeke, akakuthathi, akakuloboni umuntu, awunayo indaba esandleni. So angaqala ukhame, aqala ukudlisa umuthi, aqala ukugaba, aqala ukwenza baleka, ungabambeleli. But emshadweni yakhulunyiswana, kunemindeni involved. It's not about the two of you. Ngiyangizwa kodwa uhloniphe kumshado wakho, hlonipha abantu bakho. Okunye okwenzayo ungakwenzi phambi kwabo. More especially umuntu mawumbona ukuthi lo ungathi uze azela lokho, ungamvezi abantu bakho, hlonipha abantu bakho. Because thina le generation yethu iyabona ukuthi niyathandana. Noma ungathi nomalume ubhutwa sesontweni, umfundisi siyabona ukuthi niyathandana. Ungaqhamba amanga abantu bakho, ungavezi abantu abaningi abantu bakho, hlonipha abantu bakho. Uzokhona ukubekhuza noma kuthiwa sebagama. Then you'll bring them to life and you'll bring them to light. That will help you a lot. Nako kunye zakhele yakhe imali, ziphandele ngendlela yakho, hayi leyo yokukhruka abanye abantu. Vula isiphaza sakho, thengisa inwele, hamba uyikhuphe eJoburg. Ngiyangizwa manje, thengisa ama chips, thengisa ama ice block, thengisa lokho ungakuthengisa. Ayikho into ehlazo makwakho imali. I always tell people, mafekuku mawungena espa akhona, mawungena angazi ngawabona kodwa wabonela khona eWoolies akhona. Find something to sell, then sell it, make your own money. Ngiyangizwa manje, don't be too dependent on a person, because so yohlala noma sekakulimaza ngani ngoba imali ivela, yabo. So yakhe imali, ungadlali ngesikhathi manje, wakhe imali right now. And if angazi lento lesoyithini ngoba imithetho sengenye indlela, but masushadile indoda yakho phela indoda yabantu konke efuna ukuthola kubantu, ungayenzi ifune izinto ngaphandle ukhona. Ayingaphekelwa ngaphandle ukhona, ayingaphakelwa ngaphandle ukhona, ayingasizwa abantu bangaphandle unjani wena, ayingathola usizo ngaphandle unjani, ayingathola indlebe ngaphandle unjani ukhona. You are there to listen, because abanye bangena ngoba kunesikhala. Umuntu ungeke angena isikhala singekho, ungena ngoba isikhala sinjani. Lonke ikundalo lithola endlini yakho lingena ngoba isikhala sinjani sikhona. Iphela olibona endlini yakho ulibona endlini ngoba lithole ini isikhala. Ngoba kwaphela nebavele bavele isikhala singekho. Ngiyangizwa manje. So ungumthandazo wami, ungamloyi, ungamdlisi, hlala naye phansi ukhulume naye. Ngiyangizwa manje. Ungayiresolve i-issue kungakagwazwanga. Ungayiphakamisa ivoice mawukhuluma nomuntu omdala kunawe onjengomuntu ozwana naye, ngoba uyokudabula ngempama eziwu3 bezothatha ipolice station. Ungaqala ubeka isandla kana ngeke ukhona ukuyimela lento oyisusayo. Awunaso istamina sokulwa. So mawungena stamina sokulwa noma ungaba neskill sokulwa, mawungena stamina sokulwa ucelwa yini? Because amadoda they are built for endurance. They can go for hours while they are fighting. When I am a woman, 1, 2, 3, so perfumelela phezulu. Hey, kana ufuna ukumbulala na, kana ufuna ukuyikalelana, kana ngeke uyikhona. Nako kunye. Noma nekabana kanganani iTV ayingeni lapha. Yaphinda futhi. Noma nekabana kanganani iTV ayingeni lapha. Isipili asingeni lapha. Ifridge ayingeni, amasofa angeni, ikathulo zakhe azingena. So ujube zonke ikathulo ngiyamkhomba, angijachitha ngiyamkhomba. Ikathulo zonke uzosifaka isikere. Impahla zakhe azingeni, akachithi impahla uchitha umuntu. Because once the person comes back home, athola umbhede udabulile, athola impahla uyidabulile, athola ifridge uyishaye wayenza noma engaye nothandayo, iTV feel, amawindow feel. Into vele engqondweni ithi akunamuntu landlini nesigebengu. So masekalwa akasalwi nawe solwa nombulali.
Because now you have destroyed things as anything to you. There are better ways to solve things. There are better ways. If you can't fix something, walk away. Shia, hamba. Ungayihlaleli into engekho, uyalimala. Hamba. If you can't fix it, ungaze ufaka izinto engamele uzifake, ulanda izinto ungaze umuhle kakhulu ukuthi ungalwa kulwela uthando. Umuhle kakhulu ukuthi ungaqela uthando. Lezi zinto iqalayo kwabanye abantu bakhona bangakunikeza ungaqedi. For free, there are other spaces. Umuntu mase angasathandi, akasathandi. Noma wenza iBBL. Manga sathandi, uyosala neimpundu zakho. Noma ukhipha ama-ribs, manga sathandi, uyokushiya nefika yakho yamanyovu, akasasiwakho, akasekho kuwe. Noma ungakrima usebenzisa iturmeric, yonuka ispice yonke indawo. Bantu umuntu uzohamba. Ayikho into ongamshintshisa ngayo umuntu osadecide ukuhamba. Awukho umthandazo wokumbuyisa umuntu osekahambile. Once the person is no longer interested, allow them to leave. Don't force them to stay with you when they don't want to stay with you. That's when they start killing you. That's when they start beating you up. That's when they start doing things to you as so when you are less of a person. You are priceless. You are a human being. Ilwane zifuna ukufana nawe. Abanye abantu bafuna ukufana nawe. So once umbona umuntu lo mntwana uwehlisa isidima sami ku community emndenini wakhe, kabaka so report case eyiwanjalo, mawuvela bathi sowenzele kanento ngawuvele wahamba mayingalungiseki hamba, makulungiseka hlala. Ngiyakuzwa manje nabo kunye nina esikulande emakhaya siyanicela ningase niyaphapha manifika la town, ngoba ngibususele enduzuma nasendwendwe nalenzansi nazokufaka edown, ungasubona ama-out la kanulandwe yimi ekhaya ngakuletha la bowugibela imbongolo wena uye store ibhasi kube yi-1 yakushiya akukho, so ufika eWitbank so yangikhomela so jola nomuntu akamakhelwane. That's when they kill you. That's when they umuntu akususe Eastern Cape uyihlalela le kodwa kuphi emthatha uyihlalela le endaweni ezinjanjanyana kodwa ngithi le ndawo sayikhulumalana sengiyikhohliwe mina bathi kusemakhaya ngasemzimkhulu eyilaleni bathi eyilaleni ngekhofi eyilalini uyabazi kususa emakhaya eyilalini le uza la umuntu ukulanda eZimbabwe uza nawe la ukulanda uyahlupheka udonsa kanzima ukuletha la mawufika la uyamkhomela ugijimisa abanye abantu. Imagine ukuthi lo muntu ushiye bonke labantu aba-around wawulanda wena, so kulandelela akususa khona enhluphekweni, so ufunda ukufaka amazipho ngapha flora, so ufaka amazipho ufaka amashiya angaka nawo amakhulu othi mawuthi siza ungathi shawa umoya ngapha, so ufundisa i-makeup, so ushiya lo muntu okususele wakuletha la after 5 years sekahleli nawo. So ubona abangqono lapha eSeriti lapha eThungela ngasemsebenzini akubhansa izinto akubamba ngapha ifika bashuda nawe, so uthandana nabo, so ulala nabo, iyokulala le ndoda because into ngokulobola yasuka la yaye emakhaya yathi ngiyolanda umfazi emakhaya. Now ufika wena ngapha so yayijikela ufunde ispaghetti ngapha owazi ujeqa wena wafunda ispaghetti ngapha bongazi nokuthi mayonnaise yani bowazi ukuthi uyaphaka uthatha mayonnaise uthi gabu ibeke eceleni ngapha imayonnaise bakufundisa amasalad amaningi ngakhona, so la manje so ujikela umuntu faithful kuwe sengoba unfaithful because you have seen something new. There will be a problem in your life. They will kill you. Lokho kukhulumayo kubonakala ngathi into encane futhi kubonakala ngathi into ehlekisayo. And I'm telling you things that have made woman to end up in a grave. Ungavuma umuntu akufundise ufunde angafundanga, ufunde ube na master's degree ube na doctorate nobe nama degrees awu4
nase ufundile bese uthi wena you are not in my level and you are no longer my type. Sekakufundisile emathuneni sobonana, emathuneni uzofa because lo muntu ukhipha imali wakufundisa ukulanda emakhaya wakuletha la umkhalela uthi uyisithandwa sami, can you do something? Uthi wena yonke imali oyikhiphile ngicela ungibhalele phansi ngizokukhiphela yona. Ha, yabo nomzokula. Some of the cases we're not supposed to have them. They're not supposed to. Why? Because ube ubaba waba indoda yakho, waba umfowenu, waba yikho konke kuwe. And then wena manje ucabanga ukuthi i-emotional debt uyoyilungisa nama finances sengakukhokhela. I now have a doctor. Uzofa. Awukinye lapha endlini ngoba uyazazi mawulele ulala uzohona. Uhleli kusofa uvele uzele nje ulala awuhinya lapha kulo sofa uyazazi ukuthi wena waqeda ukudla uyalala immediately ukudla ngene esini sakho 30 minutes so ngene ukuthoba awuhinya ufe. Abanye bengithanda izinto ngithanda ama vacation bawuhamba na vacation emahlathini baqede ngawe ehlathini ngoba amanye ama Airbnb check umuntu oyi1 check in athi u2 uyothi ngilindele lo engiza naye noma engizohlala naye kami ngene nawo uyojika ayi1 athi uphina angakezi nawo sale ehlathini le ambele khona abeka amatshe phezulu kwakhe uyodiscover yini ke izinja sakuleyo ndawo. Some things don't do them. Yangizwa mose ngoba ngazi ungafunda bese ubona labantu yana becollege ngikhuluma isingisi sama semester nama course bese lo okufundisile ngoba yena uthi umbiza uthi umageza kodwa lo mageza loyo umbiza ngomageza oshaya itaxi lo mageza loyo uye okunikeza amanzi wageza wena in the name of education. Then bese ufuna ukumlahla ngako bese bayazi uzokuthiwa ubulele lo amfundisile waphinde wazibulala nanani phelele khona lapho uhambe nama certificates akho u55 ufundele kufundisa iziphoko emathuneni yoba graduate lapha emakawos ngale elalini noma ngale emalibeni ngale nakulapho khona abantu emangcwabeni nakuya lokufundisa khona abantu sithi beka graduateile sibeke le ndoda yakho ngapha sibeke wena ngapha sithi hamba kahle naye sithi hamba kahle kodwa ukhohlakele. Ngiyangizwa kodwa can we do that? Noma ungalamba kanganani ukudla ungakufuni ngendlela ezingekho right awuphuzi poison ngoba you are thirsty. Don't do things that will come back and backfire in your life. Don't say things ongekhona ukuyimela. Kakhuluma amagama azoyilimaza indoda igcina ngasakhuluma nawe igcina seyikuhalela ngoba indoda ifana kubezi Jane ungaqala ukukhuluma amagama ngathi abheda iyathula iwabeke la ngaphakathi iphale ibeke ibale ibeke uyoyithinda kanye yokushaya esinye isibhakela uyovuka eCosmos ngoba general bazothi ngeke sikwenze next udinga specialist. I'm telling you these things because God wants to end gender-based violence. Mawukhona gqoka impahla ezifihlayo. We are not saying amadoda ngaba abuse abantu abafaka ikete ezinde. Kodwa we are mitigating the problem, alleviating the problem by ugqoka impahla engarevealed. Ngiyangizwa manje. Lokufihla nje ukwenza ukuthi omunye kube yipervert vela zafika esigabeni sokuthi akungqunule ngamehlo engqondo. But now masushaya ikete zakho lezi ezifika la eyiphakamile ngapha eyifika la uthi we are in a free world so vele uminviteile lo muntu uyobanja iphara siyokusiza siwumphakathi silishaya iphara but sesisele stigma ukuthi walala nephara labo sesisele forever kanti bobo sifakele ijini yakho ngakho ngathi ngifika lapho abanye bathi bantu abakho esondweni bafasi bafaka amabhruko ngathi we are having evening services. So if we are having evening services funa bagqoke izinto makuthiwa bakhona ukubaleka sikete eside kusafuna usibambe uyogijima njani kanti ibhruko uzovela usuka amankaya
So ngathi amabhruko noma ngazongikhothela amavesi awu-88 anginankinga kodwa phela lana we are living in a community that anything can happen. So funa abakwazi ukubaleka ngathi wafakela amabhruko masize ebusuku wafakela amabhruko masize esontweni ngoba akusho ukuthi bafaka ibhruko ongene esontweni uyakwazi enetma manje vale video sekhuluma